Sanibonani ney'ngane zakwethu, ngibingelele. Ngizokhuluma ngale ntwana le abathi umfukeng. Hayi, wey'ngane zakwethu, kwekuthiwa umona siwubeka eceleni, sibongile intwana. Yabo, noma ngabe u-five i-Sundowns, noma ngabe u-five ikhosi, Kaizer Chiefs. Mara le ntwana bafowethu, asiyivumeni lena bafowethu, asiyivumeni lena bafowethu. Lo mfana ibhola uyalazi bafowethu. Ibhola uyalazi umfukeng bafowethu. Angiboni ukuthi ikhona into ashoda ngayo ebholeni njengamanje. Ngicabanga ukuthi yonke into esiyidingayo ebholeni noma sidinga ukuyibona kuyiwinga unayo lo mfana, unayo lo mfana. Lo ntwana lena imnandi nge-first touch ezokubulala, first touch. Sikhulumi ngento ey'bhaya, first touch ngikhumbuza ukukha ama-billiard nge-first touch. Le ntwana le izokutrebhela ngazo zonke iy'ndlela. Le ntwana izokudilela ne-one v one, izokudrebhulela simple, uzoba ne-composure. Hayi, hhayi, le ntwana bafana yekeni, hhayi yekeni. Bese kuzoba ne-finishing, finishing bafowethu. Mntwana akashayi ishoti futhi isigubhu, uyaphasela inethi. Uyazi le ntwana ukuthi ipali alimuvi, lihlala lilapha. Akashayi ishoti umfukeng bafowethu. Engicabanga ukuthi ibhola lakhe lilodwa elishoti alisazoyidlala nayiphi i-team la alishaya outside the box khona. Mara amagoli akhe 90% washaya kahle kahle, akawashayi, uyaphasa. Simple, pick sports intwana, lento iy'ngenele. Hhayi umfukeng bafowethu, sibona nje umzansi ukuba nale ntwana le, sibona nje umzansi. Lo mfana lona bafowethu, hhayi umfukeng uyakude, uyakude intwana, intwana emnandi, emnandi kakhulu bafowethu. Sibonge nje ithuba, sibonge ukuthi sibonisa ibhola. Ya, umfana bafowethu usebenzile, ube yi-man of the match namhlanje, wakora igoli elilodwa. Kodwa-ke hhayi egeyimini-ke udlalile umfana, udlale kahle kakhulu. Bengeke bemqoke ukuthi abe man of